To be honest, ingane le impetho angiyazi. Wazini? Cha kukhona nami phela engakwenza ngeke ithi indoda ingahlala nengane egoli mina ngihambe ngokhimisa emakhaya ngihlile emakhaya. Ngacupha indoda yami. Kodwa ngangazi sizoyifaka impetho. Wakithi ngifuna uyifake nje iphunga nje elinukela ukuthi. Elinukela ukuthi stamkoko. Impetho cha angizazi. Kodwa nje stamkoko sona ngakufaka. Yabona stamkoko esinuka la ngaphansi kwakho siphono isinuka semlonyeni. Cha ngiphiki kayi ngakufaka. Wena masipala. Yebo. Nina bakashona kamenzi apho zomlaza ngameva nina bendlondle nophaphe kanti enhlalo sezantsi ke kuyifundazwe zezonke khona eNingizimu Afrika sibingelele sithemba ukuthi abantu bayaphila igama lami nguKing ngalapha kwacha yalunga themba ukuthi abantu bayaphila akekho sekubingelela lo sizokuhleka bese wakephi awuphinde usho lento bridge uqale wathini hayi hey ngibingelele nami imbukelo weBlack Live TV esiqopheni sethu sithi isongezo myself umlangeni magasela nje bese shilo uKing waka whatever cela sasaleli thuba khamba kahle kodwa ngiqale ngibingelele ngokukhulu kuyithoba awusabuthatha ukukhuluma ilimi no udidekile contact design hayi benelimi yabona khona inombolo yakhe engiyibonayo ayihlangene nami le nombolo Oh God. kodwa asisebenzeni sobe siyibone le nangathi oh God should hayi ikiyena cela bandlu ungazongididisela umyeni wami sawubona njani Ngiyaphila njani? siyaphila sithanda ngithatha le thuba ubingelela umbukelo weBlack Live TV sanibonani babukeli igama ke uzithobile ngiyazi Thobile wakaba isibongo sami wamathunjwa. okay sando sami sikutshela ukuthi ufuna sikusize ngani thina la ekhaya Ngibhalelile la ekhaya because nginenkinga. inkinga yami Embi ebheda kakhulu lento ngiqale nje isikhathi eside benginganakanga kokuqala because iyaqala ngikuma period. Ngaba ngena kuma period kufele isikhathi sokuthi ngiyageza mangithi ngiyogeza iphiki yami kuma yini into le impethu. okay So mangiphuma impethu nakhona ngathuka phela ngoba into engangiqala nami ngiyathuka ubeka kodwa ngithi ngizothina ekhaya ngizoqala ngiqale ngithathe ngithule mhlambe into nje ezonyamalale ya ngeze nje ezijushwane ngeze ngize ngithathe namanzi ngifaka usawoti hayi ngayiki kube ngathi the time ngifaka lezi zinto iba wet hayibo so fine ngiqhubeke ngigeze ngize ngiqoqela umngane ukuthi kunenkinga kanje ethi no ayikho into ozoyenza ngaleyo nto futhi khona sandla senkawu okay ngingaba na stress ke ngitshela umlisa because ngike ngaba ne situation nomunye umuntu wesimama so wayilokho engikuwonisha nami phela ngangeke ngiyeke nje umfana nani bangumfana asibanga umfana nalowo muntu so ngiqale ngayo umfana ngithi yaze kunesimo esikanje and ke ekusoleni kwami umuntu wakho because vele wakwangisabile amthembeke nathi umuntu wakhe ngekayenze leyo nto uyamazi mama lakhe hawu ukusho umfana yebo phela ngase ngizothini ngithi hayi akulungile ngoba uyalazi mama lakho uchije mina ongangazi it's fine then kuze ngisukumeke ngitshela abasekhaya ngithi hayi kuyonakala yeah ngicela ningisizeni bengithathe bemuse kumuntu wesintu nomuntu wesintu futhi actually exactly lento nami ngiyisho ukuthi cha umuntu wesifazane lo ngamthathile indoda ngibuye ekhaya okay fine bengenzeke ngaleyo ndlela enziwa ngayo but wangitshela nje wathi ayikho into ezokusiza ngaphandle kwalowo muntu wesimama ngizokunika into yokuthi ugeze kuphele leyo nto kodwa ngeke uze kuphele Jesus uthole leyo sisi okay fine ngithatha imbiza yalo baba ngilokhu ngiyiphuza ke njengoba kuthiwa ngiyiphuza sengiyiphuza zaphela impethu kwasala iphunga benginephunga elinje engabekezeleki bengeke ngihlale nani kanje seliphelile yini manje sekungcono manje singcono kodwa futhi kuyavuka ngazi noma konakala ukuthi ngibe nomuntu wesilisa manje ngaba nomfana nje hayi ayimfuni umfana hayi imfundo umfana uzokuhlukumezeka manje ke tena bafana ngizocela nje Nkosi yami ningisize bandla ngicelele nalo sisahlwa namphansi ngoba kwasoka lelo ke bese bangalisekho labalakiswe imphengo iphunga phela balekele ile perfume enginayo
run isoka. Umncane kanjena. Mana-ke sisi. Cha, you look young phela. Oh. Wena mawuzwa lo muntu enibanga naye isoka uyini umakoti uyintombi naye. Bayintshele kumina udala ukuthi ufuna inkotosi. Oh. But he is willing ukuba nesithembu sakhe. Oh. Wena ungena nje uyithembisile ukuthi uzoba unumber 2. Iyaqala kahle phela njengokujola. Nawe uyazi intombi ishilwa ngamanga ngithi. Yeah. Yaqala nje sa-right. Uyavuma yini cha ukuthi intombi ishela ngamanga? Ngiyephawule kakhulu kodwa Cha uvumile nje. Athi yena ongivumisayo. Okay, qhubeka sisi. Siyavunyiswa kulena. So-ke yabona nje kwaya ngokuyisiya ngiyabona nami sekhona nabafweni abafabudala abangaziyo. Khona nosisi abangaziyo abakwazi. Sebek-introduce-ile nje mina uyazizwa ukuthi ngiyangena la. Abakwazi kuthiwa makoto right. Ngizosawu. Ngiyangena. Futhi umama nje uzokuthi. Thatha kodwa man. Akuhlangane nembila ayithutha oh. Kanti angazi mntana. Usisi Muzo wakhe phi ngibasabo sisi bangalapha wazi ukuthi wangake. Khona ngapha komtuba ngapha nje. Amtuba. Wakhomba komtuba nje ngapha sisi. Umfana nje umkhomba athi umntu ngapha komtuba kanje. Ima-ke ingane yakwethu wena ake sikhulume ngothando nje siqu kuyimele. Lo muntu lo owesilisa sikhuluma ngaye ngesikhathi uhlangana naye. Wamthanda lokho kokuthi umbona njengomyeni noma ubona kokuse ngoba usho nje umjolo bese. Kwakuwumjolo ngiqamba manga kwakuwumjolo wazakhela kumuntu wesilisa uthando ngagcina nami ngimthanda kayeka lokho ukuthi nginamjolo wami wontanga yami ngashiya ngaba ake naqondana kodwa nentokazi leni bangayo nokuthi nishintshane ngamagama. Benginokufica impahla zayo endlini intokazi. Ngithi mhlawumbe mangihambile nje mangithi ngiyabuya endlini yodala hayibo. Kwenzakala nase ngibona amapitikoti manje. Ugqoka amapitikoti? Phela ngathi phela sohlonipha umendo yena ngaleso sikhathi. Oh. Sengifica no Don Tashi ke manje. Yini manje ngibuza ukuthi hayibo baba khona no Don Tashi kwenza. Manje wena ufika nale ngubeza uwafe engaphelele. Phela wangishila nazo, angishila ngqondo. Kodwa ke phela nabo umane imangaza antu uyazi unengotosi. Obvious. Okungichazayo uyazi ngichazwa yini King? Umbiza ngoDalda namhlanje. Samfo. Wena usuzoba nempesi uzophuma emlomeni. Oh God. Ngicela bandle bokuthi zama ukumthola lo sisi mengabuyela ngempela. Because kuyenzeka phela inuka ingosiwe. Because yawo manje simenza umsolo. Siyamsola ngenzeka yini ukuthi angenza into ekanje komunye umuntu wesifazane. Mengathola ukuthi usambiza ngoDalda ngicela mase khona girl to girl ungayenzi leyo nto ngoba kuzoshuba ngempela. Kodwa phela mina nami usisi ngimsola phezulu kwento because vele ngangazi wakwazama yini ukunifonela namba ngathi noma wayijudene nentombi ayigeza nazo emfuleni yini wangitshela nje ukuthi abantu bahlangana intaba ihlangana yabo nje manje nje awuhlangananga nawe wahlangana nezimpethu phela kuthi agcina ngangithola mina wathola lokho akuthola wasebenzisa kona sesizohlangana ngithi namhlanje noma bagcina sitholene yazini wena zothila into engisabayo ukuthi umuntu ebumbiza ngodala ngithi wena safuna usizo ukuthi kubo yena uzokusiza ukuthi ukhiphe lento so wena noma nizobe nikhuluma kodwa afuna kufike la izokwehla khona udala ube ngaphakathi ngoba phela ufuna ukukhipha lento ukuze ukwazi ukuthola amanye amadoda uqhube nempilo uthole no husband ngekho lento angiyabuza ngazi uzokutshela futhi makwenzeka ebuya nayo samdinga possible yazi ngobani angithi izathu ukuthi bahlukane ngoba umfana kusho ukuthi wamthola esenuka ugeli noma esenele inkinga wabaleka but ugeli wengakho la ekuthenini akasamthandi wayephoqwa isimo ukuthi umfana usehambile kodwa ke asenze ubulungiswa manje ngoba into esiyidinga manje ukuthi sisa confess ukuthi uyayazi lento or akayazi yini singayiloko ukuthi siyithinte le singamfaka udala ngoba ngeke siyithola lento esiyidingayo noma yazi ingasekho kodwa leli phunge lenza ukuthi ungabi nayo boyfriend lisehlala isikhathi singanani if you don't mind sharing mkhulu kabi mina 1 week ngangizohamba nje ngangifike mntuba sengifake epiti kodwa kanjani umuntu usazama ukumthola uzama ukuxhumana nabo ke laba babemazi beshonisa lena le wazwahlupheka uthi ayihamba inyanga ikutshele yona ukuthi ngizozama ukusiza but ngeke kuyofana into ekuzobe yakhe ekhaya ukuthi awunuki oh god ukuthumela kulowo muntu saze sasaba ukujola saba ngokushada ke manje thina ngoba simshadweni ukuzana kulungileke sesizwile kodwa bakasisi ake sibheke ukuthi mhlawumbe khona into esingasizakala ngayo thina simthola uma
yesizwe ukuthi odabeni lakhe luzothini kodwa sisumsize le mizwa Ifihle ngempela. sizokwazi ukuthola ukuthi uyasilekelela ngoba manje silele ukuthi akulekelele qala le mizwa usuyibonela Ubone naye mekuthi ufuna impethu number 2 kuzobe sekuwena. uzobuyela nezinye phela Phela umuntu ocapable ukufaka impethu Chomi. Mina menge ngisabuyi. cabanga Ona to be serious nje mfethu ayingeke ugaya kahamba uzothola umunye umuntu right ofanele osindisiwe ngena intombeni esaya impethu. ungathinta Njengoba seshile ukuthi cha akukho okunye engisangakusho singabazama ukwenza ukuthi sizame ukumthola yena usisi abe khona. Ngiyathemba Nkosi yami uzofika sitshela ukuthi akuyena because angazi ngamuka kanjani umuntu wesifazana okwazi ukuthatha omunye umuntu wesifazana azamfaka impethu ngomfana. awuNkulunkulu abantu abankulunkulu bakwethu asambe sobalanda hayibo ngumuntu wesilisa abantu baNkulunkulu yini ufuna ugoloza itsestiyani ayisilanda usisi hawu Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Unekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi. Umvusankunzi iyaqina idonke piri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600. Uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Welcome back mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi isongeso with myself uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo kubafethu angihambi ngedwa ngihamba with my king. ke sicakala ngakaloqa ngani zakwethu njengoba besishilo ke sisithela ukuthi cha sifuna ukuligoqa lo daba siqede lonke isifikile ke intokazi kuthiwa ke iyona eyazi ngodaba lolu siseze ngalo. Aqale mhlawumbe ngokubengela Nkosazana Sobo. Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Sikhona sisubani. Uneli. Uyazi intokazi le mna. Ngiyazi ngiyaqala ukuyibona ubuso nobuso kodwa ngathi ngayibona nje ithombeni ezithize. Kanjani? Hayi. Kunezithombe nje ngayibona kwenye ifoni. Kamzala. Hayi ngicela ungachazi. Okay. Awufuna ukuchaza. Ngiyacela ungachazi. Ayithanda ukuchaza. Hayi, ake simnikeze ithuba ke angachaza. Sinikeze lo ufuna ukuchaza ithuba lokuchaza. Sithando sami. Cha ke chazi. Hayi, sithando sami avele umtshele ezothile ukuthi usibhalele la ekhaya ngoba ufisa sikusize ngani mayelana naye. Yebo phela kusami. Ngoba bese ngishilo ukuthi ngizocela usizo la usisi uyasolakala ekungifakeni impethu. Sengihambe kabantu abahlukahlukene ke akuyena yedwa umuntu ongitshele leyo nto sebebaningi bengitshela ukuthi bani angaze ngibe nayo kumnakwethu uthi ukukhula ngaphandle kwakhe bengiqala uba nomnakwethu uthi ukukhula awukwazi ube nawo umnakwenu othe ukukhula. Yebo. Ubunabanakwenu abangangawo. Yebo. Abanakwe umuntu obanganayo indoda umemdala kunawo uyaloya. Ngoba ngisho nje ukuthi la abangawo abakwazi ukuloya bona kuloya laba abadala. Phela makuphuma ukuthi umnakwethu lo ukhulile ngizothini? Uyena umnakwethu engithandana nayo Uthanda indoda yakhe. Engingahlala nanendoda yakhe wena kuphela. Wena mnakwethu okwazi ukufika endoda yami ukwazi ukubona iphenti lami endlini yendoda. Angikaze ngibe nomnakwethu kanje. Yethu. Bekungeyethu eqaleni. Ayimhleki njalo. Usuyamkhumbula kodwa manje ukuthi ubani? Cha, yabo manje phela ngoba ngishilo ukuthi ngike ngambona efonini ngangachazi ukuthi ngimone efonini ngabani. Bengilinda ukuthi ake gonyuluke ngibone kahle ukuthi mangiqhathanisa yena nalezi izithombe engiyibone efonini uyena ngempela yini. So manje ngiyabona ukuthi ya ugela uyena.
Kodwa-ke siso ungangidakeli mina yazi. Awu. Ungalinga nje ngidakela. Anguphathi umuthi mina. Ngempela. Yes, anguphathi umuthi. Ufike uzosukela amadoda abantu abadala nje kunawe. Indoda nje endala kunawe ngokona. Mina I'm 35. Ubaba una 40. Wena mhlawumbe ulako 20. Uzosukela nje indoda endala yomuntu omdala ngoba uthemba ukuthi ekugcineni uzothi uyaloywa. Inkinga phela manje ufuthi ubabayi. Mina ubaba angimfukelanga. Angimfukelanga ubaba uyena owabona mina ngeyintombi keni. Ubaba nakwena. Be ubaba sayena. Umyeke sayinika impethu. Impethu. Eyivela kumina. Yebo. Angiyazi. Baba umfana una 40. Yebo. Ubhuti nje ona 40. Ugeli lo mhlawumbe uno 20. Mina ngina 35. Uzosukela nje indoda nje enentshebe, indoda nje kahle kahle yomuzi. Uba washela omunye. Sekushoda umshado, ubhuti usengilobolile wangiqeda. Iyabanje kulanda. Uba imasiqala. Ubani washela wamshela Washelwa mina ngeke ngize ngishela ubhuti omdala wangishela. wamthanda nawe. Hawu, wangitotobisa phela njengengane. Ngithi wayibonile ukuthi ushela ingane. Ehhe. Wangitotobisa, wangikhulisa kwamnandi. Wagcina naye sebona ukuthi sengaba unumber 2. Ngoba izokwenza unkosikazi wesibili. Wangitotobisa nje. Yona ndakuthembisa yona le. Wangithembisa Intayishe. Na. Indaba. Ngisho lutho. Angisho lutho. Wawungeke uvume yini ube nomnaweni? Akaze asho ukuthi uyasifuna isithembu ubabayi. Akazayo. Ngiyaxolisa njalo umbizo ubabayi nami nowami. Angazi manje igama lendoda yayo. Ngixakekile. No hayi mengithi angiqondise nami ukuthi but engizama ukuchaza siswami ukuthi akaze athi nje kwena uzoba naye umuntu wesibili. Akaze ayithi fu. Wena nje wazi ukuthi wena Wamhlongo mina angilanywa mina. Toqala nje ngifani yazi. Yeah. Wamhlongo mina. Yeah. Noma ngathiwa wayethanda ukuthi ena ebe khona lo wesibili wayezofela ngaphakathi nje mhlawumbe ngibone sengibona ngebhomo okunye kwenzela icasheleni angilanywa mina. Bese wenze njani mase efikile nje ubungalanye? Cha phela umshado muthi usufikile umshado uzoma bhuti uzoma sisi. Wawuzomisa. Cha ngangizomisa Nkosi yami. Unayo vele Angikwazi nje ke nokuthi nje ngingabanga indoda nalo ohamba nqunu kanje. Lo hamba nqunu kanje. phela nje wamthande nje. Wamthanda Sephi yakhe. Endleleni futhi bezithenga ezinye kodwa. Balela impethu ngithi sichazile ukuthi kunenkinga yesilwane. wamnyekela impethu. Esithweni sangasese. Ngiyathola lezo impethu. Yazi thepha mntwana, yazi thepha mntwana. Kodwa kungcono kuthiwa wavele wangayifaka khona sobona. Ashiye kanjalo Nkosi yami. Usho kanje? Ngiyenzela lokho. Ukuzivivithela nje ashiye kanjalo ngiyabazi. Awufunanga kumi. Wayezoshada lapha eGoli. Okay, Mamhlongo. Mtuba kube nomfazi onje. Mamhlongo wawungakufuna wena lokho ukuthi amfimfitha yeke wafuna ukuthi ukuvale wena yini? Cha ngaze kuvale. Angazi nje kwakuthi sebahlukana nobaba mina angikwazi lokho. Ngiqala namhla ngoba sengibizela engazi noma isicawu sabe izindaba noma yini le ngikuyona. Mina into engiyithola la uthi uma ukuthi umyeni wakhe wayeshada engazi kodwa wayezoyiqeda lonto. Nale wayeqeda. Unamandla ngqothovu. Cha, ngiyazi ngiyayizwa Ngqothovu. ukuthi Yaqeda yena wasemtuba Mhlongo yena. Kodwa nje kwaMhlongo mina Nkosi yami angilanywa. I waphela don't share mina indoda yami yami. ubufika endlini Wakwalibona iphenti. Ngenze njani ke? Wakwalibona iphenti lasisi. Ngangiwabona amaphentsana athapile. Hawu. Aqinile. Iphenti mina ngazi ukuthi iphenti lomuntu wesifazane kumele libe soft, especially le ndawo ephansi kumele libe soft. Lawa ebekwafica la ilawa aqinile. Ngithi Ngicabanga lenziwa yini uqini? angazi mhlawumbe izimpethu zaseyiqalile, who knows. Cha. Sinenkinga la usisi njengoba bekhuluma ngempethu akubona umdlalo imphathi Wangempela. lento yadlula njengamanje unenkinga ukuthi angithi ukuthi asathandana nomuntu wakho kodwa noma eqhubeka nempilo iphunga likhona. So abantu abahambayo bakhomba wona now and then. So thina sizela sizonca ngakuwo ukuthi mawuthi khona into yenza mntakama uvele usalisa uqola ngoba phela akasekho la kulombhobho nanobanga nobabili. Yebo lonto le. Ukuthi ngesalisa umshwalezela umxolele. Mhlawumbe ke umkhululu ukuthi naye akwazi ukujabula ngoba njengoba enjena nje kuthiwa nje ufana nento nje igobolondo nje mase fika kumuntu akuzwakali kahle. Umuntu osifazane. Awushuthi sorry guys. Washuthi sorry kanjani ngekho sorry mina. So ngiyokwazi ukumsiza uhambe umlungisele. Wesifazane sorry Ngiyokwazi ukumlungisela. ngenyanga kumele ngibuka lelo ngenyanga okanye ngisaba okanye yini. Oh God.
awuyona sisikodwa njengoba usisesha amahlandla amaningi ehamba kubantu kuvela igama lakho kuyamkhomba ukuthi funeze kuwo nawe uyaqala ukumbona ngamehlo enyama so isizathu simletha kuwo ukusabisa kwenyoka kahle kahle kodwa isizathu ukuthi eze kuwo namacala nje esize kuwo ilento yokuthi usasenkingeni engaxazululwa uwe kuphela ngiyabona ukuthi nepower ngakanani hayi ngiyabona ukuthi namhlanje ngiyingqothovu ngiyingqobiqovu kuyadingeka-ke namhlanje njengoba sekunjena-ke ila kudingeka khona phela ngithi wena wamhlongo futhi wasemtuba so nje wena kusondeli lutho eduze kwakho ngangazi ukuthi kodwa ekugcineni khona kodingeka namhlanje ngila wawazi ngani ngangazi ngoba lo muntu wamhamba washo ukuthi oze kube yena cha phela that's the only way ungazi ngayo King ungazi kanjani ukuthi umuntu uzobuyela kwena engavele isukela indoda yami ayisukela indoda yakhe Ayishela indoda yami. noma ungazi uyishela iqaba kanjani indoda endala kangaka imshelile nje imshelile awunamahloni nangani nawe uyakushiya nje ngeminyaka eminingi eminyaka u-5 eminingi nayo ngeke kunale sizingane mfethu ngeke Ubaba wayengeke akabonanga ayibo wezomzala vele mina 20 awunawo 20 angithoni naba 19. kanti nawe umncane kanjena mani nengane zakwethu asifocuse kule issue serious le yokulaphana ke njengamanje zothili experience embi kanje una 19 ukuthi ibe nenkinga enjena awungeke lengane ungayizala nawe awungeke mfethu ngothofu akubhekane nomagaselo ntanga bakho ke enganeni ikhipha akasekho umuntu wakho vela ngaphinda khiphe nje mfethu sizingane asakubuzi nokuthi wenzani mina nje personally angifuni nokubuza mina ngiyakutshela ukuthi wenzani sizingane owayenza njengamanje asikusoli ngoba nesizathu sakhe to be honest ingane le impetho angiyazi wazini cha kukhona nempela engakwenza ngeke ithi indoda ingahlala nengane egoli mina ngihambe ngokhamisa emakhaya ngihlile emakhaya ngacupha indoda yakho ngacupha indoda yami kodwa ngangazi usizoyifaka impetho wakithi ngifuna uyifake nje iphuma nje elunukela ukuthi stamkoko impetho cha ngizazi kodwa nje stamkoko sona ngakufaka yabona stamkoko esinuka la ngaphansi kwakho esiphondo isinuka semlonyeni cha ngiphiki hayi ngakufaka wena masipala yebo cha mina ngibathanda abafana phumani bafanele laba bethu ke wesike manje wena usunabantu bakho futhi abantu abasibona amaNkulunkulu manje Senzenjani? Bayaniphika nje nalabantu. bamphika wena ngithathula ngizosiza ngifuna ukuthi ukhipha lento istamkoko so uzokwazi umsiza ngani umntwana istamkokweni ingane le mfethu isanekusaseli right ke ngicela ukukutshela ithole enye indoda yayo ibe right wenzile amaphutho okutshola nomuntu omdala kodwa umuntu ayatshola naye kwakuumuntu kaNkulunkulu bayivele ezulwini wayidala uNkulunkulu yamfana efika la emhlabeni asazi phela thina washo ngumfana ukuthi waqonye ubaqala ukutshela yini mama Angitshelanga. yes anizogqoma abantu abamisanithi abantu kaNkulunkulu mina nje angibazi abantu babantu phela umkhaya wami utshele ngishonta ngababa utshele ngishonta ngababa sisi akho umuntu abantu baNkulunkulu kodwa umkhaya ngiyacela ngicela usize nami uNokuzana intombazana mhlawumbe ukumlekelele nje akwazi na uqhubeka nempilo kulokhu kongamsiza khona siyeke kweyimpethu yasho ukuthi awukwazi lokho kwesitamkokoke wayevele eyibolele yena ngoba evele nje shuthe isibozi kulungile-ke sicela usiseleke isitamkokoke vele nempethu ayisekho sekhona isitamkoko lesi sakho ayibo angizange unamalini okay kulungile mina nginayo ngizomkhokhela ufuna malini cha angeke ngisho ukuthi ngifuna malini mina okay phela kahle akumina olapha akunina ozolapha Phela wena umbangela. into le engamfaka yona udinga imali udinga malini mhlawumbe angazi zoza kuyena mangifaka kuyena okay ungabazi ukuthi unamalini ngoba wena sitshela ukuthi ukufuna la malini sibone sinozothile angazi ukuthi malini edingakalayo izothi uma ngabe sengiya kulo muntu wami engaya kuyena ngiyothatha le nto le uyena ozosho ukuthi udinga malini ukuyikhipha ngcono kuthiwa mina usita wakho mangizofike ngifike ngiye lapha yana bese ngiyafika ngimtshele nami ngise ngiyamfaka ngithi back to send ngeyami inyanga mina nayo maqondana yathakatha vele into azoyindiza ngomshanelo indoda yami lutho sisi lutho indoda yami angithakathi kodwa hayi ngendoda singadlala ngokunye asinyanga yakho maqondana
Cha ngithakathi kodwa hayi ngeke. Uzusho Hayi ngeke. Angikaze nje ngicabanga ukuthi ngingathakatha omunye umuntu. Sabrina Straight. Nawo umona yeza yini kodwa indoda yami changani. adlalelwa kuyo. Lutho. Mkhaya na. Wayifica isengilini wena? Ngayifica nje yiyo nje ithenda nje ithonqa. Ngempela? Yebo. Ave unenhlanhla-ke wena mamhlongo. Ngaba nenhlanhla khona. Bese kuthiwa kuzoqhamuka ingane le. Uwahlahla amehlo phela. Hayi ngithi ufanele ukuthi uwedwa. Ngingedwa naku Awu. Asize ingane ngoba asicha King. Yabona ke sisi enye into ofuna uyifunde kuyona yonke lento beside ukudlala nani. Akuyona ijoke. Kwangempela ne-serious note. 19 years already Sune-experience ebheda kanje. eyibheda ngalendlela. Engakaze ngibe nayo mina ngingaka. Iqiniso ukuthi kuyona yonke lento ofunda something osokuva forward ungaphinde uyenze into. Awufocus esikoleni. Usisi ukuthi uthini nani ngiyabona ukuthi kunomuntu wesifazane phakathi uzama nawe uveze lakho ulaka but at the end of the day mawusinda la phuma lezi zinto Phuma basabe nje abafana. Kodwa nawe sengaze ngifake iphunga. Ngathi bamthola itshitshi. Uthi bamthele itshitshi. Yathi leyo ndoda kadulana naye yathi yamfica ngejijini. Ngifica ngiyitshitshi. Uyayenzela wena nkosami ukuthi ujabule phela. Wona afike uyitshitshi. Ukuthi ngisiphethe njengawe. Awu. Oh God. Manini ngani zakwethu asibambe kanje sizokhuluma off air nabo sibone ukuthi yaxazula ngoba le angeke ifike egcineni ngeke laba baba bangani nasenyangeni sobe siphakathi enyangeni kaMkhaya siyobona ukuthi iyenzeka ni into ukuthi kulaphe kusisi Makase Mina nje ngisingila ngeke ngikwazi ukutshela abantu basemtuba. Angishadeli nje emtuba bafethu ngokuthi asemtuba ungangibuki nokungibuka ngihloniphe nje bafethu ngoba mina ngisebenzisa umusi. Angiyazi lento ungavela imizimba amashringi anyway izothile ngizosizakala esamba sami yeso ngifisa usizakale ufocus esikoleni uphume nje bafaneni more especially umuntu omdala nje bethana nawe angazi ngizochaza ngiyithini lento ufuna ukugugisa ufresh kanje uyambuka nje ustar wakho ungathi maphela kusisi ayikambi and akakusabi yambo Ngiyavuma vele iphutha lami kodwa phela ubabaye wathi uyangithanda. kodwa akasekho lapha ngithi ngoba usamthandi nawe. hayi baba Hey ndoda yakho kanza kwethu vele ifaka inketange Kingstar lo wasemtuba bye Mlangeni Makasela lo. Angazi ngizothiwa kephi. Kodwa siphinde sibonane kwi-episode alandelayo. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. I'm out. It's the Black Life TV.